Cha, ngokuthi bebusuku uzokwenzana ebusuku alugqwanga nje. Uyadlula uyapi? Udlula yapi ndukula? Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale ebehlukane phakathi abantu enkundleni zokuxhumana emva kwevideo sisabalele eposte umunye wabahlali usabelo Bugalavu ku Facebook etshengisa umfanyana ekubanjwe emzini abantu ebusuku enqunu. Abantu ke babe nokukhuluma okwahlukahlukene ngayo le video. Kulomuzi babe sebempheka ngembuzo umfanyana ukuthi ubezokwenzana ebusuku, ngabe ubezothakatha na njengoba bebemsola ngathi ubezothakatha. Abantu ke le video ibashiye behlukane phakathi. Abantu abaningi bathi nje mawumbuka umuntu engathi uphazamisekile emqondweni, abacabanga ukuthi kuyingoba ubezoganga phecelezi ukuzothakatha kuona lo muzi. uNtokozo Ndelo uthe baphelile abantu bebulawa kuthiwa bayathakatha, abanye begula ngemqondo, maningi nje ama mental health issues. Lo mntwana ubengeke awuntshontshe lo BMW X6. Unjabulo Tefas uthe lo mfana lo akakho right ngesimo usempilo, uyabonakala nje ukuthi engathi uphazamisekile ekhanda. uNcebo ngemuthe no guys, lo mfana akekho right ekhanda, ukube bezothakatha bebezombamba ephethe something like ecela or ekhwifa. Mina ngibona ngathi umfana uphazamisekile ekhanda. uXolani Real X Mahayi uthe ayi anama ngiboni kahle umfana engathi uphazamisekile ekhanda. uRanger S Ndlovu uthe uyathakatha, ngibone the second video eselandiwe uantu wakhe uyisangoma lo obemthumile, washo ukuthi nangu obemthumile wavele waphika uanti. Abaningi ke bafethu basole umfanyana ngokuphazamiseka ekhanda. Mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngayo le video esisabalele eposte uyena usabelo Bugalavu khona lapha ekhasini lika Facebook, ukuthi wena ngabe uthi umfana ubezothakatha uyakholelwa na ebuthakatheni, noma uthi nje cha umfana kungenzeka ukuthi uphazamisekile ngempela. Sizamile ukuxhumana nabanini bevideo le noma abanikazi bekhaya, kodwa imizamo yethu ayikhona ukuba impumelelo. Bafethu ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentshatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambeke evideni elandelayo.